Nginibingelela ngiphinde nginamukele kweza namuhla izithi inceke kaNkulunkulu isiveze ukuthi Le nto enziwa unyazi yimbi kakhulu. Le nto enziwa unyazi, le zinto ngizoyikhuluma uManazaretha, mhlawumbe iy'ngane ezisebenza ngalapha ngaphakathi alala nazo idlulile eshumini. Ngizokhuluma ngey'gameko ey'mbili nje, kodwa iy'gameko enginazo nesinazo nezaziwayo futhi amalungu ebandla amaningi zingaphezu kweshumi. Mhlawumbe nami lezi engizaziyo zincane kunezinye nawe ozaziyo. Maningi amadoda akhulisela unyazi izingane. Uma kungaphosisi kwaku-2015 noma kwaku-2016, uma ngingaphosisi, udaba nje lokuqala engithanda ukukhuluma ngalo, ngoba mhlawumbe omunye ubaba uke washo wathi hayi, isithwalo salo unyazi lifuna wona izintombi lezi ey'gcwele. Angazi-ke bayazi abathola kwenziwa njani ngamantombazana amavajini, njengoba kugcwele abantu abathwele nje esontweni bezokhetha iy'ngane nje, kanti balandela umnikazi wayo lento. Ayikho inyanga engaphezu kwami. Kwase kusuka umshumayeli thizeni kulo mnyaka kade ngikhuluma ngayo, wahamba wabona ihlazo kulezi ngane ey'sebenza ngaphakathi. Ngiyikhuluma nje lento, wayesebona ihlazo kulezi ngane ey'sebenza ngaphakathi lo mshumayeli, ngoba uyakholwa lo mshumayeli kakhulu. Lo mshumayeli umuntu othandazayo, umuntu kamoya, umuntu kamoya. Wayesesuka ke lo mshumayeli wahamba, wayesecha ngoba ingane engibone ngathi ayikho kahle, oyibona ngathi ikhulelwe, kodwa iqukula isihlalo, kodwa ikhipha iminikelo, yenza yonke into leya ngane, ikhulelwe injalo. Futhi nawo amamsomo wayekhonzile kakhulu. Abantu abadala-ke bayakwazi ukubona ingane uma kukhona konakele ngamehlo nje, bengazange besho lutho. Ngifuna ukuyixoxa ngendlela eyenzeka ngakhona. Wayesehamba kumshumayeli eya kumamsomo, ngibona ingane ewusorenso ukuthi engathi ayifanele ukuphatha into likababa, bengicele ishayenge kancane ingane. Hawu, naye ingane ayihlehle, akufanele iphathe izinto zikababa. Wayekhonzile umamsomo kakhulu leya ngane. Wayesehamba-ke uShumayeli waphinde emuva edokodeni lakhe. Kusenjalo wayesebuya umamsomo, wayeseya onyazini. Ngizwa kuthiwa lo mntwana unozibanibani unje ukhulelwe kanje nje. Manje bekufikile umshumayeli unozibanibani, kuthe becela ukuthi ingane ishenxe ey'ntweni zesonto, sike siyibhekisise le ngane, ngoba umamsomo yena akazi ukuthi le ngane umnakwabo unyazi elilala nayo. Ngaleso sikhathi lo mntwana engikhuluma ngayo wayesekhethiwe enye insizwa nje engeke ngize ngisho, ngoba yagcina isiganile khona lapha KwaZulu. Mina ngikwaZulu angisho isibongo, ngidlula ukuphesheya kothukela. Yagana le ngane, ingakagani njalo kuhamba isikhathi, unyazi linodokotela walo-ke olugilela lemkhuba, siyamazi nanokutho kuphi wenzani. Base beyithatha ingane, so nalo dokotela sakhishwa isisu salo njalo unyazi.
sakhishwa isisu sengane kwabizwa umshumayeli emva kwey'nsukwana ezimbalwa zomshumayeli wesiyafika ya mshumayeli le mntwana akanalutho njengoba engenalutho-ke kufana nokuthi usumthukile mshumayeli ngoba akho sisi esikhona manje hlawula-ke mshumayeli iy'nkomo ey'mbili ney'mbuzi ey'mbili wayikhipha lo mshumayeli abaningi khona ngaphakathi bayazi lento engikhuluma ngayo futhi bayazi naleyo ngane engikhuluma ngayo ubani umama Msuma wayeza ngelinye ilanga ethatha iwashing yakhe yonke ayihambise emzini wayo leyo ntombazana ukuthi imwashele ayinele imenzele yonke into mase ngibeka njalo bazobona abantu ukuthi ngikhuluma ngobani wakwenzeka umshumayeli ekhokhela iqiniso kuthe ekuseni njalo kwaseqhamuka ingane umngani wayo le ntombazana naye ikhona lapha ngaphakathi hayi siyasixoxela cha impela siphila ngayo le ndoda isicekela phansi yasilala namhlanje ilala la kusasa ilala la kuya ngokuthi namhlanje izwe umsa wayo ukuthi ushone kuphi yenze njani hawu unkosikazi wakho uyayazi lento eyangazi noma uyazi